Isikhathi sokusebenza kwamahhovisi Omnyango Wezasekhaya sizokwelulwa ngamahora amabili kusukela ngehora lesishiyagalombili ekuseni kuze kube yihora lesithupha ntambama kusasa nangesonto. Kodwa ke noma kunjalo abantu ababona ukuthi bazobathola ngesikhathi omazisi babo. Vele safika from ngo-8 ekuseni safika salinda iline zokuhamba kakuhle mase kulixesha lethu kuba singene ngoku kwenzeka ukuba isystem basixela ukuba offline. Sekunesikhathi ngifike around 8 o'clock ekuseni ngizo apply for ID namanje since salindile ngaphandle akekho umuntu okhulumayo akekho umuntu osassistayo since bathe sihlale ngaphandle salindile namanje. There's no assistance because we are waiting there at the queue that we need to collect our IDs, but there's no assistance from the Home Affairs. And you see, tomorrow government they are telling us that we must go and vote. How can we go and register for voting whereas we are not getting assistance at the Randfontein Home Affairs? Abanye ke bathi lempelasonto izoba ngeyejwayelekile nje angeke belibeke esikhungweni zokubhalisela ukuvota. Sihlupheka kakhulu yabona la sihlala khona asida Apollo asidadi sihlale extension level asida Apollo asidadi abazabazaba asibela bazi ngeke ukukhulube kuba uzabulawa. So ngeke nze ngiregister bakhuluma necouncil icouncil ayigate indaba zethu. I'm quite skeptical about voting, but I'll see weekend. But I'm not sure about voting because angazi ukuthi ngizovotela ubani. Le kuzoba impelasonto yokugcina yokubhalisela ukuvota ngaphambi kokhetho lwakulonyaka.